Ngiyabingelela bantwana benkosi. Kunesibusiso la engifisa ukusipha insizwa nezintombi. Ake ngibonga abantwana basesenenhlanhla abanabazali. Isibusiso esingandele umuntu futhi esinganakekile. Ngayo ngaba nenhlanhla la mina intombi endala ngeke ngisho ukuthi ezala abantu uzosheshe kuphazamisa. Ehamba emhlabeni esibuya kumina yathi mntanami ngicela ungilekelela. Yathi angifikile ndawo ngahamba ngenze isikweletu esinzima kabi. Ngiyavinjwa ngalesikweletu engasenza. Kunento abantu abangayinaki yabazali bethu ukuthi sigijimela ukubakhela imizi thina, sigijimele thina ukuthi sibajabulise ngokubakhela imizi. Sikhohlwe ukuthi mhlabe hamba emhlabeni vele babe nayo imizi. Yebo kulungisa umuzi okhona kuhle ujabulisa umzali, kodwa kukhona into esha abantu abangayinaki engizokhuluma ngayo namhlanje kuthiwa isikweletu. Abazali bethu abaningi bahamba emhlabeni benezikweletu, bethi mabefika lapho kuyiwa khona bevinjwe izikweletu abayishiye emhlabeni. Nami ngangazi ngaba nenhlanhla ngalesikalwazi ukuthi sibuye singibonise into ejule kangaka. Usethi ke ugogo lalela ngomntanami, lesi sikweletu ngasikhanda ngiyintombazane ngisikhandela simkhombe loyo wasekhaya umndeni. Kodwa simkhomba ngesimo sokuthi ngeke ngikwazi ukuyomtshela ukuthi naye uxakeke kangaka izinto ayihambi kahle uyisikweletu sikagogo ngenxa yokuthi ugogo wakhanda isikweletu ngalo. Uthi ungayike kuya ngoba nizoxabana ngoba vela akakuboni kahle. Into ofanele ukuthi yenze wena ngiqedelele isikweletu ngizophenduka ngikubheke. Abazali bethu gogo bethu nomkhulu bethu abaphenduki basibheka hayi ngoba ukuthi abasithandi. Ingoba bahamba beshiya izikweletu emhlabeni. Caphuna lokhu ke wena osese nabazali. Ngiphile nomama mina isikhathi eside ngimuphi imali ngingazi ukuthi imali ifika idlule. Nasemakhaya nje siwakhaya obaba abadala bano 30 years beyitshela ukuthi bapha amakhosikazi wabo ini imali. Kanti ababaphi imali? Le mali abanika yona ifika idlule yovala izikweletu. Basaba ukubatshela ukuthi baba uyazi lokho ngipha bona kwenele kuyadlula ngenxa yezikweletu. Ngibene isikhathi esiningi ke mina ngiphila nayo intombi engizalayo kanti ngitshela ukuthi ngiyajabulisa omakoti bami naba ngitshela ukuthi bayamupha imali kanti ncane ifika idlule ihambe ezikweletini. Nawe ngathi mawubheka lokho usizakale namhlanje uzitshela ukuthi umama wakho baba wakho bani wakho anti wakho yamupha imali kanti hayi ithi ifika ibedlule. Uma ngalo yena lo muntu ngiyamenzela kodwa uhlale ezacila kakhulu phana uhlale ebalisa sabe ukutshela ukuthi uyazini nginezikweletu ezingaka bese ugijimisa wena ukuthi umakhela ini umuzi. Kanti ngabe uhlala naye phansi qede eqala izikweletu. Ayikho into ejabulisa umzali njengokuthi angabi nezikweletu. Angidluleke ngiphuthuma ngisivale leso sikweletu sikagogo ngihambe ngiye lapho ayikweleta khona. Ngathuka ukuthola ukuthi nami mhlawumbe emncwaba lo muntu ayinkweleta le mali ayinkweleta yona wakhala kodwa ngosiyabo ubani ozomkhokhela le mali. Esengeke emhlabeni babe balisa lapha. Ngicabanga umuntu ebalisa emhlabeni ngomuntu ongasekho ukuthi wahamba nesikweletu sami singaka. Uyabopheka umphefumulo lo muntu awukhululeki ngoba izikweletu ziyavimbana. Ngasiqeda leso sikweletu ngeke ngisho ukuthi kwakusikweletu esingakanani. Angiyanga futhi ukuyomtshela leyana owenza ukuthi ugogo adala isikweletu ngayo. Kodwa ngasithola mina isibusiso. Bafowethu asibukeni lapha ngani zakwethu. Ngahamba mina nangumakoti la. Ngathatha umnabo wabo sahamba. Sabafuna bonke ababe umama ebakweleka. Umama ngaleso sikhathi ngizokhuluma ngakho ngoba ngifuna ukwakha abantu abaningi abazolalela. Ngangithi thina simuphi imali siyamjabulisa kanti lutho ifika yedlule. Sithi siphuma bebe ngqongqozo bebe khomesa. Leyo nto ababhlungu kakhulu yakhumbula mama ngithi. Siyoqeda lezakweletu zikaMama zahamba zafika close to nge-English na kodwa sayiqeda zonke ngelanga elilodwa kunjalo. Waba njalo emva kwalokho mama? Waphila. Uyakhumbula ezeyisholo yena ukuthi umntanami bese ngibona impilo ingangifanele ngoba niyangenzela nabomakoti bami kodwa ngisaba ukumtshela ukuthi ifika yendlule. Ifika yenzeni? Yendlule. Nomama bethu banjalo nobaba bethu banjalo. Inkinga thina sithi masiqala sisebenza insizwa kuqaphele lokho. Nigijimisane ukuthi ngifuna ukwenzela umama u5 room ngifuna ukwenzana. Asabe ukuthi mntanami yazini bekusekuhle ngila nansi into esangixakile. Abazali bethu babe nezinto ababekhule befisa ukuthi ngathi bangaba nazo. Babekhule benezinto ababefisa ukuthi ngathi bengabusiswa ngazo. Angakutholi ithuba lokubanjalo. Wena mntwana okhona ubekelweke ukuthi umzali wakhe abusiseke ngawo ukuthi ezifisweni zakhe zonke njengawe njengoba nawe unefiso. Akafinyelele kuze engakahambe emhlabeni. Ngangamthatha mina wami ngamufuna samuse Gold City. Akhumula sithatha ugogo simuse Gold City.
Isimanga sento simo seGold Reef City. Akazange ajabule. Wajabula isimanga uthi ngisesemncane ngangeve ngifisa ukuthi kugcine kunjani ngifinyelele endaweni ezinje. Ngizama ukuthi ke asibabuza abazali bethu siqhamuka thina sesibakhela amabhilidi athula angajabuleli umuzi omkhulu isiteza ahlezi kuzo ngenxa yekweleta abuzo umniki imali idlulele kwabanye abantu. Bafowethu nasi Isibusiso hlalani phansi nabazali benu insizwe ezincane bomakoti abancane nani nifikayo buzana mama zala benu. Mama ngakubona ungaswabuluki nje mama siyadlala ekhaya kodwa ngibona ukhuluphala uyothuka maye ngakuthetha umntana wami nesikweletu sika 20 years nesikweletu sika 10 years. Ngiyasaba ukutshela umntana wami umkhwenyane wakho uyangiphi imali kodwa umntana njalo maye ngiphi yadlula iyokhokha into ethize engayidala ngiseseyintombazana kodwa ngeke nazi Sibusiso esikhulu bazali bethu